Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart 6 minutes before 6 o'clock and ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho ngivumele ngikhulume nawe lemzuzu embalwa esisalele bese uqala usuku lwakho namhlanje. Incwadi kaJohn chapter 11 verse 21 wayesethi uMatha kuJesu Nkosi uma ubukhona umnewethu nga engafanga. Amazwi akhulunywa uMatha ewakhulunyisa ukukhathazeka nobuhlungu benhliziyo ngenxa yokuthi babethumela imessage kuJesu yokuthi akafike ngoba umfowabo uLazarus akulo umJesu akamthandayo uyagula kodwa uJesu wadelaya for more days wangafika ukuzokhulekela nokuphilisa umfowabo uLazarus. Usefika uJesu kuphele 4 days usefile futhi usiyanuka on top of that usengcwatshiwe useze wafakwa ngisho ethuneni ngoba bayabona ukuthi ayisekho into esingenzeka ngoLazarus ngoba usefile sebeze ba conclude bethi nothing good will come out of uLazarus ngoba usefile useyanuka. Uyesiyakhulu usiyafika kuJesu uzobona kubuka Lazarus ngoba kunesifo kushone umfowabo kaMaria omngane kaJesu. Amazwi akhulunywa uMatha uthi Jesu ube ukhona umnewethu nga engafanga. Lento isitshela ukuthi uma nje uJesu engekho kunezinto ezokulahlekela. Njengoba uzoqala usuku lakho ungalenzi iphutha lokuthi uqala usuku lakho uJesu engabi khona ngoba wathi waliqala usuku kanti uJesu akekho khona ezinye izinto ezithile izokulahlekela. Kunezinto oyiluzayo ngoba uJesu engekho around kodwa bonke abantu abaqala usuku beliqale noNkulunkulu ukunokuba baluze bayagaina. Ungalenzi iphutha lokuqala usuku lwakho kanti uJesu akekho. Ungalenzi iphutha lokuqala usuku kanti uNkulunkulu awuminvitanga ngoba baqala usuku uJesu engekho oMatha bashonela umfowabo. Njalo uma uJesu engekho kunezinto ezifayo njalo uNkulunkulu engekho kunezinto ezilahlekayo. Ungalenzi iphutha lokuthi uqale into uNkulunkulu ngam-include ngoba everything minus God leyo nto is bound to fail. Yonke into yoyiqala uyiqala uNkulunkulu ngam-includeanga kuyona iyobhubha iyoshabalala. Mawuzongena emshadweni ungangena emshadweni kanti uNkulunkulu akekho. Mawuzoqala ibhizinisi ungaliqala ibhizinisi kanti uNkulunkulu awumi-includeanga ngoba yonke into yoyiqala ungamfakanga uNkulunkulu iyoluza. Mawuzongena na kwi-relationship ungangeni kwi-relationship wedwa kodwa ngena kwi-relationship noNkulunkulu. Mawuzongena emsebenzini omusha ungangeni kuwo wedwa kodwa ngena noNkulunkulu ukuze makuba khona ivunguvungu ezivukayo endleleni kuzoba lula ukumbiza bese yasabela ngoba ungene naye. Abantu abaningi baqala izinto beyiqale bodwa zithi mase zibanethi izinto empilweni bese kuyima bekhumbula ukuthi konje khona uNkulunkulu besebenzisa uNkulunkulu as emergency line njengomuntu oconsulta mase kune crisis kuphela. Kodwa mawuqala yonke into oyiqalayo iqale naye. Ingakho lithi mawufunda ivesi lokuqala ekuqaleni uNkulunkulu. Ngakho ayikho into kumele uyiqale ungam-include, ayikho into kumele uyenze ungam-involve uNkulunkulu kuyona. Uthi uMatha ukube bewukhona ngabe umnewethu engafanga. Unesambulo uMatha ukuthi makukhona uJesu bengekazafa umfowabo. Mawubukhona ngabe akafanga umfowethu. Ungakhulumikela amazwi njengoMatha sekonakele usuthi kube uNkulunkulu ubukhona kube uNkulunkulu bengikubizile ngaba kubanga nje. Yethu qala yonke into oyiqalayo iqale noNkulunkulu. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.